Njengoba-ke mntanami ngikubizile la, angithi namhlanje wahamba. Ekubeni uhamba uyajubalala mntanami. Into engifisa ukuthi amazwi engifisa ukudlunyezwa zona njengomzali. Ngifisa ukutshela nje mntanami ukuthi ubile ingane eyiphethe kahle, buyiphethe kahle konke beku-right. Akukho hlampe okubi engingaze ngithi hlampe ubike wakwenza kimi hlampe kwangenza ukuthi ngidinwe. Bekukhona lokho nalokho phela okwenza ukuthi busayingane. Njengamanje usukhulile-ke mfana, angithi? Ehhe, ukukhula kwakho kodwa mntanami akusho ukuthi kumele uzenzele ini izinqumo. Kuney'nqumo ezi-right kuney'nqumo ezi-wrong. Njengoba-ke mntanami uhamba namhlanje uya le emabangeni emfundo ephakeme. Ngifikelwa usizi mntanami, ngifikelwe inyembezi ngoba izinto ezenziwa iy'ngane laphaya bengasekho abazali. Iy'ngane zenza noma yini, iy'ngane zenze noma ziqala iy'dakamizwa, ziphuze, zibheme, kodwa lokho ubungakwenzi kade uhlala la. Into engifisa ukuthi ngiyicacise-ke mntanami ukuthi njengoba uhamba ngikufisela indlela enhle. Sengathi ungahamba kahle mntanami, zonke izinto zakho zikukhanyele lo yakhona. Kuhambe kahle mntanami, ufunde uyimisele. Wazi ukuthi uphuma kephi. Uyazi le khaya ukuthi siphila kanjani mntanami. Ubonile nawe sikhula sishizila nawe mntanami, sibamba lapha sibamba lapha sihlanganisa lapha izinto engalungi. Baba kwashiya washona eGoli. Uhlele eGoli ukipitile lapha, ukipite namanye amantombazane eGoli. Akasabuyi. Mebuyile mntanami uyazi ukuthi ubuye ephetheni. Ubuye ephethe into esingazi ukuthi le mali into esoyithini. Mesibala isimo senzu kaZambile. Ngiyacela-ke mntanami ukuthi uyiphathe kahle njengoba uya lapha. Wenze sure ukuthi uyakhumbula ekhaya ukuthi unoba, unomzali omshiyile, unodadewenu omncane omshiyile. Mina-ke vele angiseyilutho-ke manje mntanami, sengiyaye sengosizo kuwena. Sengithembeke kuwena ukuthi le khaya wena ukwazi ukuthi usishintshe nathi le khaya sibuke sifane neminye imizi. Ngoba uyazi ukuthi udadewenu omdala lo wayihambela naye uthi ubamba amatoho ngale, uyidlela namadoda akhe, uyayikipitela. Mntanami sengithembele kuwena. Ngiyacela ukuthi izinto zakho zihambe kahle, uzenze kahle izinto zakho. Wazi ukuthi njengoba uphuma le khaya, uyazi wena ukuthi le khaya siyakhuleka sabantu bomthandazo, ukuthi noma ngabe uyabona mntanami isimo ukuthi asikho nzima, asikho lula. Wazi ukuthi wenze njani, uhlale lontuzeni ocingweni, ungitshele mntanami, ungifonele. Akukwazi ukuthi isimo noma ngabe singanzima kanjani ubekezele isimo sobunzima. Mina mntanami ngikhulise kanzima, angifuni ukukubona uxakeka nokubona ukhala. Into engiyicela kuwena ukuthi ngicela nje ukuthi uthandaze, uyinikele emthandazweni mntanami. Usuyohamba kahle-ke. Ngiyakuthanda-ke khehla. Uhambe kahle.